Ah, eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Sanibonani. Lokhulumayo uZanele Bayeni. Sihlangene lana ngoSifiso Bayeni no Nonhla Hlengwa, uNhla ulethu umbondolo. Sizosutha nje sibe mapakaza sibe ngaka. Siyafisa sengathi umcimbi walabantwana ungaphumelela njengoba siwubonile nje uqale kahle. Siyafisa ukuze kufike ekugcineni uphumelele. Siyabonga. Ngiyabingelela, uSifiso lona umkhonyana lokhulumayo. Ngithi ngithokozile namhlanje ukuthi ingoduso yami ilethele umndeni wami wakaBayeni, bebe besuka kaHlengo, ilethe umbondo emagcekeni akaBayeni. Lona usuku like langijulukisa, kodwa ngiyabona manje hhayi sekuyenzeka ngoba umuntu kade evukile elungisa. Ngiyafisa ukuthi-ke konke sikuqala kuhambe kahle, kuphumelele ngomusa kaNkulunkulu. Asibonge wonke umuntu ozobe khona phakathi amagceke akaBayeni, engathi angahamba ethokozile, enokuthokoza ngaphakathi. Sibonge, sifisela usuku oluhle. Okay. Sanibonani, ngisukuma nokubingelela umndeni wakwaBayeni. Ngibingelele nomndeni wakithi kaHlengwa lapho esiqhamuka khona. Ngisukuma nokubonga, sibonga impatho esifike saphathwa ngayo lapha ekhaya lakwaBayeni. Sibonile konke okuhle sekwenzekile, uNonhlanhla usengenile esibayeni wathelwa inyongo. Siphakamisa ukubonga nokuthi nje sihloniphane kukho konke. Ngiyabona sekuyelwe emaphethelweni. UNonhlanhla ngempela senifuna ukumthatha nisiphuce yena singabakwaHlengwa. Ngiyabona nje impela sekuyele emaphethelweni. So ngiphakama nokunifisela konke okuhle. Sifiso, sibari wami, nawe Nhla dadewethu. Nginifisela konke okuhle enizifisela kona kule journey eseniqalile. Ngithi nje nibe kuNkulunkulu phambili kukho konke. Ngiyajabula mangabe ngibona kunje. And I'm sure noma mangifika ekhaya ngizofike ngibaxoxele ukuthi sihambe kahle, kwaba kuhle emzini. Siyabona futhi ukuthi uzophatheka kahle, sibona njengoba nathi siphatheke kahle. Siyabonga kakhulu.